esibhedlela uzofika ungithole angitshela umkhize. Hayi umkhize mayefika athi lalela ngomkhize uba ngelapha nje. Hayi ngizocela ungisize. Kahlahle ngifuna ukuhamba nawe. Ngifuna se-Bushbuck Race. Ngifuna ke manje phuma nje kuyo yonke into ebesikhuluma ngalo dadewethu. Ngifuna nje uyongibulalela umama wakhe. Shothi ke ukhabazela wavuma nongixolela umkhuhlane ukhabazela wavuma. Shothi ke wasithi hayi Mkhize sokubona uphuzwa wamnika u150 esuka eCapton Park eza elokushini. Hayi umkhize kasho ade lo muntu usengibhukhile ukuthi fanele sihambeni naye se-Bushbuck Race ethula amahashe. Ngithi mina hayi athi umkhize hayi ngizoya impela ngifuna ukubona. Hayi bahambe ke nomkhize ngelanga elilandela usephumile njalo esibhedlela. Bahambe nomkhize baze bafike ke eBushbuck Race. Afike ke akhombeke lapha ukuhlala khona umama lo mama kaRosemary Ndlovu uhlala nezingane ezimbili engamantombazane kwakusho umkhize ke kodwa. Shuthi afika akhombeka athi nakhu ke lapha ekhomba straight ekhaya lapho ufuna bulale khona umkhize umama wakhe. Athi umkhize hayi okay sefuna amkhokheleke manje khokhela umkhize. Maye khokhela umkhize umnika 1,800 rand. Ayithatha umkhize le mali. Besethi umkhize ngiyacela ungiboleke u200 kuleyo le mali le akuneze yona. Akamnakinga umkhize vela akayeli ukuyokwenza lento. Amnike u200. Besethi hayi mina ke ngisaya esibhedlela ke. Ngifuna makwenzeka lento ube ngathi umuntu osesibhedlela. Kuthiwa uyihalabhayi. Hayi cha ngempela ke kube kanjalo ke uthe mayihamba kumkhize uthi ke wathenga udrink nogwayi uyilokhu ikope encane wabhema washala ukudrink ikope encane wasiya khona ke lapha na umkhize. Mayefika khona endlini afika sithole salukazi lesi umama kaRosemary sinezingane afathi umkhize ngicela amanzi okuphuza ngempela bamnikeza amanzi. Umkhize mayesho ukuthi hey ngendlela aphatheka kabuhlungu ngayo ebuka nje intothololo yesalukazi uthoda lento kusami umama ongaka kusami ubulawelana. Waphuma umkhize wahamba nezingane cha wabashiya nje bonke emva kokuba sebemnikezela amazi okuphuza. Manje sekulate funa athole indawo kulala umkhize. Wazama ukuthola ke indawo lapha angabhukha khona ke walala umkhize wavonga kusasa wabuya weza